Nina insizwa nina ngiyanenyanya nini. Phekwenu ke namhlanje ngiyanenyanya nje. Tshele ke. Ningicindezelelana ngempela. Yini nenze ngathi neneme ngoba nentombi eyodwa nibe nazo neneme. Sabani ukusho? Nenzela kubukeke mina njengomuntu omumbi. Angazathi mina ngumuntu owehlukile kini. Aneneme ayikho insizwa engenama ngentombi eyodwa. Ningabagwala. Sabafazi. Nina ntethelelo nje nina ngamagwala khulumani silowo mtshali. Ningamagwala nina. Nenza ngathi neneme. Hey Paula nina gcoka milishi nonke nje nonke Uncle Shakes ngamagwala nenza ngathi neneme ngentombi eyodwa. Akekho umfo onganama ngentombi eyodwa. Niyangicindezela nenzela ngibuke kabi mina kulabafazi. Ekubeni nibe ningeneme kwanani ngentombi. Akekho umuntu ophila kahle hle ongenama ngentombi eyodwa. Khulumani bahubhe ningamagwala. Khulumani nakho. Mzukulu waMphongolo ningamagwa akekho umuntu ongenama ngentombi eyodwa. Senenze ngathi nina ni loyal. Ekubeni nesaba la. Mina nazi nje ivideo intombi zami izoyibuka nje. Futhi akundikizi ingqulu. Anginendaba ngoba mina ngisaba nina namagwala nina. Qhube nje khulumani. Bahuphi khulumani nina ningamagwala. Khulumani isigwebo sentambo. Ningamagwala aneneme njengoba nje nihlala nithandana nabentombi eyizodwa aneneme ngalokho. Khulumani Felix Hlophe, khulumani. Ningamagwala. Akekho umfana ophilayo ongathanda ukuthi ethanda nentombi yayo. Akekweneli nina ningamagwala. Nino 30 minutes ukuthi manizongena endlini niqale nidelete onikwenze osukwini. Nesaba. Naqonywa ngenxa phepha. Ngeke mina ngincengi mina nginendaba. Hey mina ngaqonywa ekuseni mina. Hey. Amagwala. Big Zulu khulumani ngiyanisukela. Ngiyanisukela. Nenele njengoba ni shuthi uNkulunkulu uyahlanya nje ngoba adala abantu besifazane baba baningi kakhulu kunathi. Uyahlanya. Ngoba wayenzela khona nicosha coshe nicosha coshe. Manje niyangicindeza nenze ngathi mina yimina umuntu obhedayo la eSouth Africa. Ekubeni niyabagwala nina. Phumelani obala. Aneneme ngentombi eyodwa. Musani ukuyidlulisa le video ngoba niyibuka naleyo ntombi yakho ibukeni iziphele aneneme musa ukuyidlulisa ukuyihlekisa aweneme vele ngentombi eyodwa aweneme nesaba amagwala nini phungaleja phumela obala phumela obala ani phakela umthakathi aneneme ngoba ngentombi yodwa nina ningamagwala nina niyesaba uphumela obala abafazi niqonywe ngenxa phepha. Hey man, hey tira khulumani, mangithi nginamanga khulumani ukuthi nginamanga. Kodwa inhliziyo yasho ngaphakathi ukuthi hayi cha uqinisile umfo waNtshangase. Noma gwala nina nesaba. Njengoba uhlezi nayedwa lapho aweneme khona intombi yakho enye uyicabanga enye. Futhi ofuna ukuba nayo uyesaba. Mawuzongena endlini uyadelete before ungene usuthi hello love. Usudelete delete-ani? Ngabe ungena endlini wena. Thatha ukhotha khulumani nginamangani. Khulumani phela. Ngizwe khulumani. Ngamagwala nesaba nje. Tshele mina finish kusho mina nesaba. Lazarus khuluma musokuphosa la Lazarus. Khuluma aweneme ngentombi eyodwa. Musukuyiqinisa. Vela weneme. Hey aweneme uyigwalo.